Ay ngeke bafethu, hayi umlabalaba, hayi ngeke. Hayi bafethu, hayi ngeke, unzima lo mshito. Hayi unzima bafethu, hayi. Album umlabalaba ilo naloya. Hayi bafana, hayi. Namhlanje bafethu ngiphethe reaction video. So besidlala, si-analyze, check, sibuke lapho nalapho. Ngithatha ingoma ezu4. Ingoma ezu4 engikhethile ngesingami esizozenza la siyibuka ukuthi zona zikanjani. And then now usungahamba ulalele nezinye, but lezi nje ezu4 engithe ngithathe sizo react kuzo la siyibuka ukuthi kanjani. Bafethu lapha emakhaya ngiyanimukela iPerfect TV, ngibonga isikhathi selo ukuthi ngene njengamanje. Siphezulu kanangumfo wakhumalo bafethu, udaba sihlangane ngaye. Siyazi ukuthi ukhuphile nge-22 if I'm not mistaken. Ukhombisa ukusebenza ngoyikhandla. Siyazi insizwa leyana engajwayele ukwehlisa izinga. Impela lokho izinga la likhombisa ukutheni. Khombisa nje lokho ubuka nje lokho likhule njalo, sayibona nama trending song ekhona yakhuphuka. Bafethu leli saseqelile ngiyayibona bafethu, hayi yakhombisa impela ukuthi siyabaseka ngendlela eright manje. Siba umculo sobuka endaweni eright. Let's keep it up bafethu. Asibaphushe nje bafethu. Laba benza kahle sobaphusha. Ngawathola ama comment kuthiwa abanye asibatshene bekhuphula ingoma incane kakhulu. Abasabhala imessage sebecula ngomjolo bonke. Abanye bayasho ukuthi no, abahleli bemicimbi njengoba besenze le video. So bafethu angachithi isikhathi senu, ashone kuyo. Sizoqala ngengoma esihloko sealbum lo naloya. Awathi ngidlale ke. Bafethu ayizi instrument nokuhlana kwayo nje la. Instrument. Oyibona into nje kumaskandla. Ayizwa le instrument ngathi uzongena uSelling Dion noma uRahana. Hayi bafana abadala, yathi phela. Ukubuta ndongangilwazi ngabe ngajika endleleni ulaba baba beyakhona ngabe ngasala endleleni ngatatholuka ukubuta ndongangilwazi. Lethwa ngidlala ngiphosa ngenzela uYouTube nawo ungangirestrict lezi zinto lezi. Unganginiki icala because umsebenzi ngakho umlabalaba lo. Bafethu ayizwa lento ehlanganiselana bafethu. Ngeke. Uyayizwa le ngoma ngathi hayi bafana ngeke. Enye ingoma ke lena engihla umxhwele ethi ukuba impela uthando ngalwazi. Angisalanga ngisele ngethambo uthandweni, iyo le ethi lo naloya. Enye engiphume nayo ke bafethu. Siphinde sishone kwesibili futhi ene futhi engireacta kuyo. Asihlalelena ke bafethu. Eyesibili ithi khuluma dlozi. Bafethu ngirelate kakhulu nale ngoma la mina. Ngesingami ngiyayithandela le ngoma le. I think nabanye abantu abaningi bazorelate nale ngoma. Why? Abantu abaningi nokuthola ukuthi mabecinga lezi zinto zabo zesiZulu uzokuthiwa hayi wena uphethwe idlozi lasekhaya uma wakho. Abantu abakuvikela abakuvulela izinhlahla basekhaya uma wakho. So ngikho ngicabanga ukuthi le ngoma le izorelate nawo wonke umuntu. Yabo nje njengami angisho ukuthi ngizalelwe emshadweni, kodwa uzokuthiwa hayi thina ekhaya siphethe abakadlozi lasekhaya uma into kanjalo yabo. So le ngoma lena I think wonke umuntu uzorelate ngathi khuluma dlozi lasekhaya uma uthuleleni wathi ngidla. Into sami sezimayaka sezishaya umlabalaba uthuleleni.
wento sami sezimayakayaka sesishaya umlabalaba uthuleleni na kulumani zinyandezu kulumani nani balozi kulumani zinyandezu kulumani nani balozi. Yayizodwa le ngoma lena yayizwa beat yakhona yizi sound indlela emixwe ngakhona. Siyamazi ke futhi umlabalaba when it's come to mix izinto zakhe vele umbono pure kakhulu kamtshini wazokushaya ubasket wazokushaya keyboard wazokushaya ikostini. So manje uvele uma uze emsebenzini wakhe vele ulindele into eyiquality. So angimangali mangithola into kanje emsebenzini wakhe. Lufethu ukhombisa ukusebenza esikesi ngokukhulu kuyikhandla bafethu. Uyabona nje lo msebenzi wakhe ngendlela eyiquality ngakhona isound ngeke uyitshethe umculi ungomthetho nje uzomthatha njengomuntu mhlawumbe umculi osemncane ayikhohla. Ayi awuphinde le ngoma le. Ayi wento sami sezimayakayaka sesishaya umlabalaba uthuleleni na kulumani zinyandezu kulumani nani balozi kulumani zinyandezu kulumani nani balozi kuluma dlozi lase. Angiphinde futhi ngishaye esithathu ingoma ethi shushu mntanami. Abantu ngiyazi ke uthe kuqhamuka le ngoma basebexela ukuthi hayibo bayithethe ukuthi shushu mntanami usukudlala ngesibhamu kade yakhuba le yakhuzana mfongose phansi amahlathi amnyama. Uqhamukile ke futhi ngendlela yakhe isihloko siyafana. Mhlawumbe omunye ngasho ukuthi kancane kukhona lokho kwakhuzana omunye ngasho ukuthi ihlukile but le futhi I think ikhulumela ngento eseceleni ayifani naleya. Yasho ukuthi lena ithi shushu mntanami leso skate leso gabisela ngaso abafana isicephe leso uzosho uzokuthola lokho okufunayo. Yashisa into yenzayo shushu mntanami. Hayi awuyizi sikhuphuka ngayo njengamanje. Wemntanami waqomisa icephe leso sicephe sezamathanga shushu wemntanami shushu mntanami shushu mntanami wemntanami waqomisa icephe leso sicephe sezamathanga shushu wemntanami shushu wemntanami shushu wemntanami shushu. Suka lapha suka eshozini yasho ingoma okay sibamba fethu shushu mntanami ingoma enesigqa yezwi uthi inalokho kutsizwa ngani nokushinga mayisaqala. Siyazazi ke ingoma nje izona evusa uhlezana izona okuvusa nje igazi emzimbeni uma uyinsizwa impela umaskandi sayithanda ke ingoma ekanjena. Lezi kuqala sayidlalwa kakhulu ngadumule indaba yomntalapho wakudlala ingoma nje inhle kakhulu le ngoma bafethu ithi shushu mntanami. And then eyokugcina bafethu engiyithandile S4 angithi uyakhumbula ngikhuluma ngengoma ethi lo nalo yana uzwela inkosting yalapha uzwela isiginqisa lapha uzwela ikeyboard. Ngiqale ngale igama eyihloko sealbum ethi lo nalo ya ngasuka ngeze ingoma ethi shushu mntanami sengiza kule ngoma ethi ushumayela nesibhamu yokugcina. Ibe ngekhohliwe uthi khona ngekhohliwe khuluma dlozi la awukhuluma dlozi lasekhaya mama uthuleleni la awu bafethu kwaba yileyo. So njengamanje asibhekele ingoma lena ethi ushumayela nesibhamu ihawu ke lena ke siyazi ke ingoma ezihawu seyithanda kakhulu la maskandi esingayifuna exoxa indaba eyidalapha abantu asayithanda lezo ngoma lezo. Sifuna nani ihawu lengoma othi uma uyidlala uzwe impela ukuthi ya sakhuphuka ayisizwe bafethu lena ayisizwe. Hayi wensizwa musu ukushumayela nesibhamu ukuthi wena uyinkunzi. Hayi wensizwa musu ukushumayela nesibhamu ukuthi wena uyinkunzi. Wensizwa wensizwa leso sibhamu
sokushumayela ngesibhamu. Ayi bafethu le ngoma sayizwa ihawu nje zisuka nje uyezwa ukuthi lana-ke ziyakhala-ke nje la. But le ngoma le kuyasho ukuthi uMlabalaba uyasebenzisana no-Quality. Khona ingoma ya-Quality ecishe mayifane nale. Nanesigqi sakhona kuyasho ukuthi vele abantu ababodwa babuye besebenzisana. So bafethu overall umsebenzi-ke sengiphetha yathi ngami ngawunika u-9.5. 9.5 ngiyamnika u-9.5. Sebenzile kakhulu bafethu. Ngabe ngidlala ngaye 9.5 yo deserve 9.5 lo 0.5 lo 5 engishiyelana sokusala sengishiyela nje ukuthi sekosala we-marketing yakhe. Marketing ngihlezi ngikhala ngayo kaMlabalaba uyehlise man. Faka khumalo hayi baba. Kodwa-ke hayi muhle umsebenzi bafethu ngiyacela ukuthi awo-stream shona khona la ku-YouTube umsebenzi shona khona bafethu. Nawe ungafika mhlawumbe ungakhethi lezi ngoma engikhethile, ungafika nawe uthole ezakho khona hayi ukuthi lezi ngoma engiyithanda kuphela ngikhethe ezu4 ukuze ne-video yethu izoba kancane izo-enjoyeka because masiba yinde kakhulu i-album yonke ogcina ibhoro. So bafethu ngiyacela nihambe no-stream umsebenzi, ningakhohlwa ukulike ivideo bafethu, nisubscribe. Umlandeli we-Perfect TV ukuthi uhlezi ukubuka njalo ama-podcast yonke into esiyenzayo but awusubscribe-ile bafethu awunayo ife uskip ama-ad uthi ngidleni mfethu. Sekudabukisa nje bafethu, izona lezo ngovolo, iyona le mpandla yenu, iyona ibhathani yathi le-Perfect TV bafethu. Ngiyabonga kakhulu support bafethu ukuba anikho nabe Perfect TV ayikho kuleli zinga ngaba sikhulu usuku nosuku bafethu. Ngiyanithembisa ukukhulu okusezayo, ukukhulu esisebenza phezu kwakho. Sethi nje thina hamba ulike usubscribe, utshene nomunye ukuthi hey wena khona ivideo eyenziwe lapho ngoMlabalaba, khona ivideo lapho, khona i-podcast lapha bafethu. Ngiyanithanda kakhulu, nithi njani thini next time. So yalwazi udaba bekhaya thini awe.